Usekhona umongameli wamabhiqungise umfowamlando kaMchunu emabhuqwini enkandla la ngiqhamuka khona yaguqa khona inkosi uCetshwayo unjenene omnyama ongabende bazingwe ongabende bangonyama amakhosi eguqile onjengethole esizweni esabunjwa noDumehlezi kaMenzi utekela abafazi bona umgabhi balitekula behlezi emlovini bethe akakubusa akakuba nkosi yakaneza unethezeka inkonyane ekhala emthonjaneni iziyo zonke zizile kulila iziyoduya osoyengweni asiyoma khengeza wakakhali inyathi ejame ngamkhonto phezu komzimvubu amampondo ayisabana kuyehlela nani bofako nani bogambushe ningamthinti mase nimthintile nathinta uphunga nathinta umageba ayivumela ayivumela awushingi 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 ngibonga kakhulu kumfowethu eke uK ngomsebenzi omuhle awenzela amabhinca awenzela eke umdlalo wamanzi insizwa zakithi eyiphumelele neyisazama ukuhlangana emdlalweni wamanzi angishaye likhulu ihlombe amadoda ayeye K ayeye phambili ngo K phambili njengamanje ngilande ngokwami kade baleka uK ngilande ngokwami imina umongameli wamabhinca ngathi akabambe ngoba amabhinca ngiyawathanda angasali wodwa uma ngiyiphesheya yena wathi uyaqala ukuze umbele ugwansile ngathi mina kusengwani kwale ngento ngamthethwa na wathi hayi thina sakhulisa ilembe hawu ngithi mina ilembe nalelikhulisa kanimi nje ziyakhala manje sengile ngqo ziyakhala manje unzuzo insizwa ehlalile lapha ngibonge kubo bonke abantu abakwazile ukulula isandla ukuthi lo mcimbi webe impumelelo inguni off road ngiphinde ngibonge eh, ukuthi umasipala ukwazile ukuthi uvume neground lawo inkosi uMtubatuba municipality kumeya ohloniphekileyo asikwazi ukungathokozi sithi eh ihlo lakhe libonile ukuthi ngelinye ilanga lomcimbi kumele bawube nebudget yawo nje specially kube mnandi ematubatuba eke lapho insizwa zengwini off road okay befikile cela nimikeze elikhulu ihlombe abafethu eh, inkosi uMtubatuba municipality amandla umuntu awadliwa kwaZulu politics or no politics fusak siyakhala manje ayikhale ayeye ayeye awunyamboza axhawula washawa uvalo kwenzakalayo ngane yakwethu engakufungisa ngiphesheya ngahamba kuphuthuma ngezimo zomndeni kodwa ngase ngibona ukuthi uthando lami engithanda ngalamabhenci kumele ngibashiye nomuntu ozosale basibekela abe ingubo yokwembatha makumakazi ngangazi mina sengihlola impi phakathi kwamachunu nabathethe ngakho-ke mfethu ngicela uyiphendulele ukuthi uthini ngoba usugoloze eside isikhathi ubaleka nobukhosi bakithi emachunwini umune wesilo awubolekisi umune wesilo wakhomba ngapha awukhombanga kwenye ndawo umune welembe umune wadlongombane umune kwadingana wakhomba mina yebo nalikhulisa kodwa nalikhulisela ukuthi sibe nje sikwazi ukulwela iqiniso ayikhanda Eh sanibona sanibona ninjani sanibona sanibona bomsane Niyaphila Hayi sikhona sikhona cha ngibona ngokuthi ikhamba isikhathi ingakho ngithi angisondele ngapha eh umcimbi ufanele uqhubeke bafowethu eh le ndoda yakamchunu yayimbolekile eh isihlalo kodwa akangisho phela ukuthi ngizoyinika njengamanje ngenzela nje kuqhubeke umcimbi eh bakhona abantu abamile nami khona nayo abamile nayo manje kusafanele kuqalwe ingxoxweni ejule kakhulu so manje ukuthi nje ngizokhulula umcimbi uqhubeke eh sesingakhuluma mhlambe ngokudlula komcimbi kodwa nje okwamanje umshini usengakimi bafowethu ningatatazeli Ningatatazeliswa amahhashi lawa ahamba ngawo. Makuwukuthi kufanele eh sibe ngapha ngakuthina komthetho kufanele bafowethu akulona iphutha. Akukho engusabayo kumchunu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Bengizomcela nje ukuthi edede stage um, umcimbi uqhubeke. Abathetho abaphethe manje. Siyabonga. Dlala ingoma DJ. Eh dlala ingoma DJ. Eh isikhundla sibuyele ngakimi abathethwa eh ngibabuyisela emuva siyowazi ingxoxo nabo ukuthi ngibona uK ngoba ngamagalelo awagalelile kubalekile ukuthi abe khona kwi-cabinet yamabhinca ngakho-ke ngizomqomela ukuthi mina mfowethu ngokubonisana nesigungu sami esiphezulu simbeka kuphi uK kodwa yena ngokomdlalo omnandi weyinsizwa angasho ukuthi eh ugoloza naso isikhundla ngokwansizwa kodwa ngokomunwe wesilo olokukhombe njalo endaweni eyodwa uthi ngizwe mlando mkhulu kunjalo nje ngenza kwethu umdlalo omuhle uqhubeke eke siye phambili bafowethu eke eh, akho sokole nganasici kodwa nginethemba ngidlamaningi esakeni ayiqhubeke insizwa igadlane ngibona umaphanga laphana eke eh, bedla yonke inhlobo yenhloko singakafiki siyefika sifikile ke manje Hawu kwenza wethu. Sethi ngquza phansi umbombo phezulu. Now present. Umbombo phezulu. Ngiphathela uKay. Eh, mfowethu. Nasi esinye. Sithe uxosha xosha lapho silambile. Ehe. Yabona mfowethu sengincenga ngincenga nango BP. Isiko sasekhaya kwamthetho. Ngikhuleka kuwe mfowethu. Uthi buyisa umshini wasemakhulwini. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami. Wena uyangibambezela. Cha siyabonga siyabonga noma sihamba sodwa nje lesinkwa amacingwane ngazi zosheba nani. Siyabonga bafowethu.